Aliqalanga kahle usuku lwesithathu lwengqungquthela yeCOSATU ebanjelwe eMidrand. Our anger now and frustration is the incident that is circulating in the media. We have called the Congress of Delegates to engage on Congress issues as what is our peace. What is circulating in the media is not fair. Kahle kahle, Mongameli, uthi angiphumule lamadoda arephe sonke. Unobhala jikelele walomfelandawonye uBheki Ntshalintshali ungenelele wabiza umhlangano ophuthumayo ukuze kuphenywe ngalezi insolo. We suggest that the General Secretary, Comrade, should follow me to that venue outside just the hall, the glass door, and we meet there to discuss that issues. If they can please do so now so that we don't lose any Abesifazana bakuCOSATU bathi lolu daba kumele lusukunyelwe lungaxotshwa ngezinyawo. As women would not tolerate that. An abuse to a woman, a rape, it's a no-no. There's no excuse for that. It's a crime and it must be attended to as such. So there's a team that has been tasked to find out what is really happening. Umfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi uthi usazibophezele ekulweni nezigameko zokuhlukumeza ngokucansi noma ngabe zenzeka nganoma yiluphi uhlobo.